Igama lami ngumthoso kaMbonambi eDassenhoek. Siye njalo ke masikhuluma singakhohlwa ukuthi sibalule ukuthi iDassenhoek iseduze neRoma, njalo iRoma iseduze nePinetown. Siyazi ke njalo ke ngaso sonke isikhathi siyaqikelela ukuthi noma sikwenzayo kodwa singakhohlwa umlando wasendaweni esihlala kuyona iDassenhoek. Siye njalo ke sihlale siqikelela ukuthi silanda abantu abakhethekile nabantu abanohlonze nezingcithabuchopho zangaphakathi ukuthi sifike kube izona ezoyikhulumela njalo. Sase sinqenqa omunye wabafowethu ucomrade uNhlakanipho Ntombela. Nesithema simbiza washiya konke akwenzayo, wayeseyithoba weza kithi. Namhlanje ke sithe ake sibe nengxoxo ekhethekile naye. Mfoka Ntombela. Fanakithi asibonge sibingelele. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawo kulolu hlelo iDassenhoek 14 Galaxy TV. Nokuyithoba nokuzehlisa. Sibonga kakhulu ngoba ikona kuyosikhuphula njalo. Ukufika kwakho kulolu hlelo. Igama nesibongo mhlawumbe bese usithatha usibeke. Nhlakanipho uNtombela mina. Ngizalelwe khona la eDassenhoek eDassenhoek besithi mansenseni ngalesikhathi esikhulu. Kwajika ke kwase kubizwa ke ngama-block. So ke musukubiza ngama-block bese ku block B. Lapha phezulu ngasesontweni eMaromeni. Ila umuntu ekhulele khona. Kwaze kabe impela nje uba mdala impela. Ngafunda futhi ke ngepata ngifuna ke Dassenhoek cha ngifunde insizwakazi eClarota. My primary school years. Ngafunda bekusano ilower primary lower primary Clarota insizwakazi. Primary ngafunda eClermont eMaromeni. Bekuranda about 1983 lapho 84 85. Lapho umuntu eqale khona ke ukuxhumana aqale abone izinto zasebancane because I think at that time I was around about 13 or 14 years of age. So ke saqala ke ukwazi ngo-UDF ngoba ku-achievement phela ibona bebelapha eClermont. Ngabuya ke eClermont ngazofunda ente. Kwathiwa ke standard 6. I think etama grade 8 or wathi bengididekele into ama grade babanisa njalo sagcina ngama standard. Standard 6 wethu nasufunda ente 1986. Safunda u3 months kuphela ente January February March. Savalwa isikole. Ngoba kwakuneyiteleka zabafundi but also kunodlame elokishini. Olwazi liqalile phakathi kwabafowethu ababe inkatha bengafundi lutho into ekuthiwa yiqabane elokishini. So ke sahlala emakhaya from March, April, May, June. Ngaze ngaqhubeka ku standard 6 wami sengiqhubeka kaSanti ngethemi yesibili. Inonopha isagcina ka standard 6 lapho. Ngase ngiqhubekela ke eMagodfontein eClarota. Sawa iclass lokuqala la matric eMagodfontein ngo1990. Iclass lokuqala eMagodfontein la 1990 and iadvantage esabana ngalesikhathi ngizama sonke isikhathi sikhula buba nenhlanhla ukuthi usondelane nabantu abayiqondayo ipolitiki nabakwazi ukunifundisa nesebancane. Ngoba kusukela from 1988 sasinotisho okuthiwa uNdaba Gcabaza khona kaSandi. uNdaba Gcabaza was a regional treasurer I think of UDF at that time. Wayebuya kwi-detention ka 2 years. So umebuya kwazoba uthisha wethu.
Kushuthi waqhubeka ke nomsebenzi kayewenza wasesibheka lesikoleni wabheka ukuthi namba abafana abanye engabakha bakhela ikusasa lalento esifuna ukuyenza saba ingcosana few saqala ke umzabalazo wokuletha kube nama SRC esikoleni into yayingekho yes sasikwenza lokho sikuplanele emzini wakho undaba acwabaza eNingimuzi lapha elokishini eClarota yes siplana ngesiteleka sokuqala sasiplana notisho sifundisayo esikoleni so ke kwaba nomthelelo omuhle lokho ngoba sikhuluma nje from there saba ne SRC ngokuqala eMagodfontein from 1918 anekhethwa abafundi ngaleso sikhathi ke kwase khona iNatal Student Congress iyona eyisebenza ngoba ukhosazwe wawusuvaliwe sasamalunga ayo ngaleso sikhathi sisebenza no comrade abangasekho comrade ubona wakadlamini wase 21 yes 21 a very humble comrade kodwa wayinikele emsebenzini weANC so ke sasebenza nabo ke round about that time 89 sakha iNatal Student Congress sivuselela kwizakhiwo zonke nje around iPinetown or former Durban West area yo Claremont yo Dassenhoek yo Ndengezi no Bheki umzimela Bheki umzimela wena ngokuzalwa owala umyanga kaMtadane ezantsi ngasempola yes kodwa ke wagcina esehlala elokishini wabaleka elokishini wagcina ehlala eMaritzburg kuseMaritzburg manje wayiqoqa icabbage njenganawe nje kakhulu ngoba nje wayishile lekhanda washa critical action wawenziwa ukuthi ngazi kwenzakala nikeke walimali so ke abantu esaqala nabo ke leyo process kuze kuba u1990 uvulwa izakhiwo zenhlangano then ke sakha iCosas eDurban West agcina ngisebenze kuyona ngawu media liaison officer wayo that Cosas yes umzabalazo wakhe eMagodi waba nomphumela ngoba iMagodi ngalosikhathi yayifunda yakhiwa isangaphakathi elokishini umzabalazo wakhe wakha lesikole eseMagodi High School le entsha elapha ngapheshe yami yayibona le enhle nje leso sikole saba umphumela omzabalazo abafundi sasikole nabo iCosas yeah abantu abafunda abaningi abake bangani binalalo lwazi kwathi la sikole sana sibanga nje ukuthi uhulumeni wayethanda ngoba umphumela omzabalazo abafundi ukuthi sifuna a proper high school eneyimfanelo esifanelekileyo because eMagodi wawufunda uzofunda ibiology kunento ekuthiwa ama-chemicals ama experiment enziwayo yabona uthisha uConco akufundise wona ngomlomo kule sikole waqala waba ne-laboratory a proper laboratory and library kwayisikole ngisikole ngempela esemthethweni esibonakalayo yes yona ke indlela umuntu angene ngayo wafunda ngayo wakhula ngayo emzabalazweni emncane enjalo yes kwaze kubeka u1990 ke uma uanbenwa inhlangano lithe uma yanbenwa inhlangano asiqala ke umshikashika ngakithi ukuthi eDassenhoek ke manje ke asivuseleleni uANC ngaleso sikhathi abantu abadala bebehola uANC bese bengasekho endaweni comrade uThuthuka comrade uQiniso comrade uKK base besema university befunda kwaNgoye behlala khona abanye befunda koma college oSkhawini wow so ke thina sasisele ngala ke saqala ke lo mshikashika sawuqala sino comrade uzenzele lo mshikashika yes sathi hayi ake siqala umsebenzi wokuvusa iANC endaweni Thabet seheza athi masuqala lo bathi uJoe manje abaningi Joseph sawuqala ke lo mshikashika sathi masuqala lo mshikashika sathi hayi kodwa phela thina siyingane kunababe ngaphambili kwethu sababiza ke bonke ke labebedala ngaphambi kwethu abajethi hayi comrade uPhefeni oKK oma7 ngoba
uphefeneke wena uphefeni uhambe useqale esebenza yena but laba abanye bahamba bayesikoleni ngoba befundela ubutishela iningi lapho uthi siqala lo msebenzi madoda so njengabantu abebesihola kwidayo yes siza sinazise ukuthi siqala lo mshikashika sizofisa sibambisane nani ukwenza lo msebenzi ngempela igatsha lokuqala elakheka kwi-ANC like eDassenhoek oyibranch ye-ANC Youth League yes 1990 yona ibranch yokuqala ye-Youth League eyakheka ngabona obhala wayo wokuqala I think uComrade uqiniswa obohlalo wayo uma ngaphosisa yes iBC iBC so ilo branch ye-Youth League eyaqala ya-recruitele for i-ANC hayibo yaqala yajoinisa abantu i-ANC yakhe ibranch ye-ANC i-motherboard ngaleso sikhathi wenza lokho iDassenhoek ibranch ehlanganisa iDassenhoek ihlanganise impola ihlanganise itsheli emnyama ihlanganise neTonut yes so wonke lama area lawo and ngithi mangixoxela abanye bengathi sisho ijoke ukuthi ngaleso sikhathi sakhi branch ye-ANC sasingenalutho hey madoda sasihamba ngeinyawo hayi nana ngeimoto simemezela umhlangano ANC so ushaya umbhobho sigule zonke le indawo lezi ama-block wonke uma kumele sihambe sifaka ama-pamphlet sifaka ama-poster siwenze lokho zona zonke indawo lezi lenhlanhla sasinosomabhizinisi endaweni abebekhonzile u-ANC unobaba umbanjwa ezansi 21 kaqiniso unobaba I think ungcobo la ngasebhekuhle wayinestates yabo kunabantu abanjalo yabo unobaba umncwabe amakhehla amadala ayekwazi ukulekelela anivulela indawo zawo ngoba phela kwakufanele ukuthi indawo abantu abebefika kuyona isitolo so uzorealize wakho ufike kufanele ufake iposter esitolo abantu bayibone ukuthi ikhona into efana nalena ehlelwayo so ke sayakha kanjalo ke ibranch ye-ANC eyakhula yakwazi kwakho i-ANC endaweni yagcina ikwazi ukuthi even sekuhlukana amaward we-ANC wasabalala wawunobaba uBhunu Tonuti khona nje referee webhola at some stage samlanda yabo because sabheka ukuthi uma silakha le-ANC udinga abantu abadala but udinga abantu ayi-influential emphakathini ubaba u-Aidron abanye abantu asibaqoqa bacela sicela nizolekelela ngoba nani badala Aidron ngoba obaba umncwabi ubaba kaComrade uKK ngoba bonke labantu abadala ukhona indawo obukhula kuyona indawo eyindawo ekuthiwa indawo yabakhosi that's why like Dassenhoek kunama PTO Ingonyama Trust ande Ingonyama Trust so ke kukhona lokho kubantu nabanumzane bakhona ukuthi silalela kangcono abanumzane bendawo babekhuluma benikhuluma abafana nje ngoba sasisebancane lapho sabafana and singenalutho so ke udinga abantu abadala abangazime bekhuluma izwi labo lizwakale so through that program wawazi nangoba bakaqiniso wakwazi ukuthi uqoqa abafundiswe endaweni bawubona ukuthi nawo lo mkhombandle lesofunayo cishe ngokwenza kanjalo wakwazi ukuthi eDassenhoek awuzange aba even nanodlame eDassenhoek ayizange yaba khona impi kuthiwa yinkatha yenzani in fact eDassenhoek yayigcina iba indawo la khona ama-comrade amaningi umebaleka kwezinye indawo azobhaca la ngakithi ngoba yona indawo yayiphephile iyikhaya labo bonke abantu be-ANC so iwona umlando ke loyo uma sikhuluma ngeDassenhoek mhlawumbe njalo ngaso sonke isikhathi kumele abantu bawazi bawuqonda ukuthi u-ANC usuka philana wana makhodo esifazana ayesemancane uComrade uThoko Malinga ngijabulile nje ngibona nikhuluma nengane yakhe ngade hayi yamanye yaphuma yawuthoko ke lengane usuka madoda ngoba uma wakho wabaki besifazana ababemashoshodzela ngaleso sikhathi there were very few ama-comrade esifazane ayephumela openly to associate sikhathi ngoba
kwakunomqondo kulento yamaqabane wosikhotheni lento yamaqabane yigebengu. Yes. So ke uma wena ufundile uqhamuke ekhaya elifundile uqhamuke ekhaya elingcono awazi kuyi-associate nento ey'fana nalezi. So kwasiza ukuthi utholeke bonke labo babengi basho ngoba phela uma ukhuluma ngabanumzane ngaleso sikhathi abesezingela uba banumzane abaphila kangcono ongabala bona ubaba uMncwane ubaba uSibeko ubaba uMbanjwa yabona babe nezinto ezibonakalayo behlonipheka ngisho bekhuluma emphakathini. Yebo ngiyakhumbula bangafani nje nomuntu kazana ukuthi hayi ubanye lokhuluma. So ke iqhamuka lapho ke inhleso yokwakha ivuso ANC eDassenhoek ngingayibeka ngamafuphi ngihambe ngifike la. Yes, ayisibonga kakhulu. Namhlanje sinomhlonishwa lapha ucomrade Nhlakanipho Ntombela. Useyafakaza ke njalo Mr Ntombela mangikhuluma njalo yazi mangilanda abobhuthuthuka obhuKK njalo obhuthmonli into enikhulumayo zonke ziyafakazelana ukuthi ngempela kanti ngempela la nisuka khona nisuka ndawonye mzabalazweni. Ngamanye amazwi kuyasithokozisa ke thina ngoba thina beseyintwana ngaleso sikhathi. Ngizokhumbula impela leso sikhathi nisayibambile besigijima sincela la kunina into eziningi ebesifunda futhi nebesikwazile kuze kube namhlanje uyasibona namanje sisayibambile izinto ebesibukela kunina bobhuti abadala. Kuyasithokozisa kakhulu ke uma sibona izinkulumo zakho zixhumana nezabanye asebeke bakhuluma bafika kulesi stage esethu seDassenhoek what 14 Galaxy TV. Mhlambe masiqhubeka ke la mfoka amahlobo sisesigabeni la namhlanje uANC ewadini uthanda ukuba nezinkinga zokuthi abaningi abasaqondi kwenzakalani ngoANC. Mhlasimbe kwesinye isikhathi uthola ukuthi sekunabafowethu abanye abadonsa babhekele abanye badonsa babhekele mhlambe kuyehlale nalezi zinto zoma BGMs njalo mawusuchaza ukuthi nokhande kanzima kangaka uANC nizama ukuthi kuleza igaba nje bakade kuliwa ingabi khona nalento yokulwa kule ndawo. Imapha amazwi mhlawumbe ungawaphonsa egengeni nje elandela ngemuva. Ngiyazi ukuthi awusekho kule wadi ngokwe position yakho manje isiphezulu lapha ku KZN kodwa ke ngokuthi kiwadi okuyona yona okhulele kuyona ile lokuyona futhi ebuildwe yinini ukuthi be ile ndlela ukuthi ukhongoloso ugcine ngempela ubusa kule ndawo. Ikuphi mhlambe ongakuphonsa okwama advice egengeni? Esingakubeka sigcizelele kumalunga kaANC eDassenhoek ukuthi abaqonde ukuthi siwakha uANC sasiwakha ngenhloso ukuthi usebenzele abantu bakithi. Sasiwakha ukuthi uANC usebenzele ubumbano kubantu baseDassenhoek namaphethelo. Yes. Sasiwakha usebenzele uANC ukuthi ulethe intuthuko nempilo engcono kubantu baseDassenhoek. Sasiwakha usebenzele uANC singalindele inkokhelo. Singalindele ama benefits. Yes. That is why saqala iANC thina salon youth league but sa recruiter for iANC. Yes. When we recruited for iANC we could have taken over iANC at that time and period. That no but sebancane thina sifuna abantu abadala abazolutho. That's why uhlala oqala iANC ucomrade uKen Gumede. That's why sathi masakhi iANC waqala wabheka abantu abadala amongst indobana abangalekelela ukwakhe iANC la. That's why sabheka abantu abafana noComrade uKen oyiseyinyanyeni nalosikhathi esebenza kaBhaya uButke uButke. Yes. Sabheka bonke abazolitha ibranch iANC